But now, the surge in infections that we had been advised by our medical experts would come has now arrived. The storm is upon us. Sizathu sokuthi amazwi amanualalelanga ngisancenga abantu abami. Uphunyuka entendeni yesandla ucorona wabesefika kamhlaba izweni lamashayina bengamkhonzi uNkulunkulu ophilayo bekhonza isithixo. Wahamba emoyeni njengothunyiweyo wafika esandleni njengobanjiweyo. Umoyizeliso kaSathane ephikisana namandla kaMdali izinsuku zethu zakwamhlaba seziphelile. Sifa nje kunabantu abadayisa uswidi edolobheni abanye balala khona emgwaqweni. Isiyaphela manje iAfrika iqeda ondlebe ezikhanyilanga beyisikela kwelinonile. Luyeza usuku iqinise engeke salibalekela. Iguqa ngedola intombazanyana ithi inkosi nakuba ngizofa ngikhulekela inhliziyo yami nothando kakhulu. Ayibisakwazi ukuhlukanisa uthando leqiniso nothando lesimanje ukuphela kwesikhathi. Bavakashele emaphandleni abezindaba etha ngakhuluma umuntu omdala emaqeda aphelele umoya. Lolu nyawo belingenampumulo yinde lendlela esengihambile kamhlaba ngakhokha ngomphefumulo wami nangezithukuthuku zami nje ngenxa yothando. Bathatha konke abasemzini ngizeleze mina ngisehlule kusendoda. Manje ngifana nomuntu oseshifa kamhlaba nosala nilibanga abantu abami. Kushikhehle lidalela kakhumalela lingumbhali wezinkondlo lihayela abantu ezitimeleni livuselela ithemba kubasebenzi bomhlaba isigebengu kanye nezingane zasifunda isikole kuleya minyaka. Isiyishumi iminyaka isebenza wayethola imali ngethalente lakhe ukuze azokwazi ukondla lezi zintandane ezingenabani. Manje useyamangala usebona unokwande dayisa ngomzimba yafohla inkomo kababa. Wayehambelala engasivikelanga. Wayehambelala engasivikelanga. Kwangasiyo inhloso wayefuna ukondla umndeni. Kwawihlahle esasizoba ngumthunzi wokuphumula kuleli khehla. Kanti inhlupheko sakwamukelaphi usedansela isigingqisi kanonhlupheko inqobo nje mabezolala bedlile kosakubonakala ngelanga maliphuma. Bathuka ekseni mabevuka umzimba kaNokwanje uhanjwa zibuni. Ulaka labaphansi lona. Ekhanyisa impepho umuntu omdala ethi ukubiza izinyanya zehla izinyembezi ehluleke nokuzibamba kuyacaca basazofa indlala. Emveni kwenkulumo kamongameli kukhale wesifazane wayecosha isigubhu esigangeni ethola ngengane ebitshingiwe ethi uma ngangipha yena okungenani ngizikhulisele yena bese ngikhathela ukubizwa ngenyumba ayi ngoba Nkosi bathethelela abesifazane abahushula izizwe bavike ngendlala nabo bethi oyise baze baziphike esiswini sengamahlwili. Akulona ubhubhane loqeda abantu izulu lezandla elanikeza umuntu omnyama ukuba aphalelisa igazi ezimbonini zamatekisi kahleni bomadoda iyachitheka imizi kusala izintandane lento ayihlekise. Kodwa-ke ngokuguqubala kwezulu nangokuthula kwesiphepho sivuka sibonga impilo noma singenalutho kodwa umdali wenza icebo lokuba silale sifumbathile esho ngomkhuleko wesifazane ethi baba wenza ithembiso engezona ngicela ungigcinele izingane zami uma usungikhumbule kulomhlaba ziningi igameko kanti abanye bayafa abanye bavuke babonge ngehubo lika Davide noma ngihambe egodini lethunzi lokufa ngiyazwe nankosi uzakuba nami ngiphukubekezela nami ngivuke ngibonga impilo wena owabethele esiphambaneni ngosuku lesithathu wavuka kwashona ilanga ebhala incwadi uNontsikelelo Mazwayo egxeka isenzo sikamongameli ngokuflathela izwe lakhe wehla izinyembezi komunye umama uhlala nengane kadadewabo ethi uSimbiwe ngangimthuma ukuba ayothenga ukudla okuzosiqhuba njengoba izwe selivaliwe kuthiwa sihlala emakhaya ngithuke ngabamba ongenzansi uma ngizwa kuthiwa umzimba wakhe usuhanjwa izimpukane bukani umhlaba usuyagoqa abantu besilisa bezidabela cosicosi kwaphela indaba uzokwenanela umakhelwane ukhala ngomphangazana uthi kungcono njengoba izwe belisavuliwe ngoba ngokuphazima kweso impilo ibisicela ngendluzulu ukuba sithuthe kuyona yathi okungenani asiyofuna imisebenzi yokudayisa ngomzimba edolobheni ithina esizobiza inani yeba kwethu impilo inzima kwakunokushona ilanga silale singadlanga kanti nolaka luzinika amandla nawe uzufisa ukuthatha isinqumo sokuzibulala ningamangala umhlaba uma sunje ulaka likaNkulunkulu kuyimanje siphila ngawo umthandazo kuyisinkwa semihla ngemihla ngoba impilo yasiphoqa ukuba sithuthe kuyona yathi okungenani asiphile ngokubulala abantu usuyiziba senhlupheko umhlaba ngoba nomsindo wokhala kwengane encane sekwaphenduka ingobe emnandi icula nomalanga usuku nosuku kuyangijabulisa uma belila ngendlala ngiyafunga ngisazobakhombisa into yamehlo ngifuna ukubashiya bekhala gezanini lezo zandla nina ngingababulali ningamboni icala umdali uma efuna ukuqeda lo mhlaba kwathi omunye ningangisoli nami uma ngigxeke imali enisinika yona uma sidayisa ngethempeli amasentshana lawa wayithenga injabulo ngoba wathi omunye ningamsoli umuntu wesilisa uma kuthiwa udlengulile sekuyiyona ndlela yokuziphindisela kulobu buhlungu esibutheswa ngabantu besifazane kodwa kangikho lapho sibonge nokuvala kwezindawo zokucisha ukoma ngoba uma sedakiwe ubaba wengane bekhahlela ngisho isicapha ngibe ngingukutshela lezi zingane hambani nobhaca abantu abami
ubesithathela engayicelile inkomo ethi kumina ngakulobola sophi isitho somzimba omakhelana uma bengibuza kwenzekeni ngibe ngikubuka edongweni lapha ingqondo icabanga ukushiya lo muzi inhliziyo isancike ekuthenini kuyabekezela emshadweni bathi thuna lendlala likho kodwa ngibuka nisiphi izamfonyo nithi asivala imlomo elambile namba amathumuna izinkulungwane basipha imali encane u350 bathula kanje abafelokazi baseMarikana emveni kokuba bafundathisa imali yegazi uzwide usonkondlo uma nkondlo inkondlo mase ibhala zona zankondloza